Basemubhakazo bakhipha amadilosi ukuzala ngasebani. Hayi, namhlanje ubhojaboja-ke baqhamuka ngaleli sayidi elihle simalokujabula. Limasayidi lonke ngoba umoya ukho muhle, mubi umoya kodwa-ke ngoba umoya ungekho kahle isimo sikaNkulunkulu ikhehla gcine selimhlulile ukuphila kodwa-ke izimo zawamhlaba ayikho into embi sabanguni noma engasiphatha kabi ukuthi siziphatheke ngale ndlela yokuthi engathi sekhona iqunga elikhona noma iqunga elikhona ngoba cha isimo ikhehla likhulile phambi kwethu sikubona sasakhona sobhojabhoja nje sikhuliswa yilona ngaphansi kwesandla sakhe sesikhuliswa isizukulwane sesizukulwane sakhe cha nekhaya ngobubona kunje ikwethu-ke la kamakhaya la kohlangalezwe la komakuthi kompakazitha kopakathwayo komakuthi yebo cha ifihlwa yona le nkunzi endala yakwethu umkhulu kumina umkhulu kumina-ke yena ubaba umkhulu mayeye sibiza umkhulu mayeye abanye bathi ubaba umayeye ngendlela ezehlukahlukene inkunzi-ke le enomlando omude kabi usuthi uyalandela kulo lonke iqophelo le ngaphansi nje kwani kobukhosi bamakhaya ineqophelo eliphezulu kakhulu kuningi akwaziyo owasedlule kubona noma sekubonile yena lo mbheki esesho ukuthi thina-ke njengebutho lomhlabuhlangene ngoba phela thina-ke vele umhlabuhlangene vele uyibutho kahle hle ngizothi ngehlephu uyibutho umhlabuhlangene ibutho labanguni kodwa ibutho umhlabuhlangene nje umhlabuhlangene ngoba ibutho lonke laZulu nawe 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 eseshola ukuthi zibona zonke izona insizwa-ke noma ibona abantu abenze umhlabuhlangene wagcina uba nje kungayona ukuthi umhlabuhlangene owabanguni umhlabuhlangene owawonke umuntu walapha e-KZN akekho umuntu ongaphuma noma okhishwa eceleni ngokuthi yena ula ekhona cha ngoba ngabe uyena kodwa-ke thina sabanguni sithi hayi khuluma bosha sigoduke ikhehla limi ngeenyawo noma besilifica nje manje limile lime ngeenyawo ngoba yabona umhlabuhlangene thina obhojabhoja-ke thina isizukulwane sesizukulwane sesizukulwane sisagwaza thina sazogwaza sazogwaza khethe kudala sazogwadla amakhaya sazogwadla gadla ngalezo sazogwadla othini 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 ungajumanga othini olandela abantu baphethe sikhwama kali sibhamu lutho ngithi-ke nina abalandeli bomhlabuhlangene cha namhlanje umhlabuhlangene uzilile ngoba induna enkulu le induna enkulu isimo sokuthi-ke phela yonke into kumele ihambe according to izinto esiqondile inside. Ngithi mina ngiyabonga ukuthi-ke njengamanje sezokwafika kulesikhathi samanje sokuthi iy'nkunzi zonke noma zinsizwa zonke noma ubona zingabhenqile nje namhlanje cha kunesizathu salokho ngoba sina siyadidiyelwa siyadunwa siyadidiyelwa siyahlelwa thina siney'nduna sinabadidiyeli umhlabuhlangene isigaba esibi ibutho elikhulu kakhulu uZulu uyalazi uZulu uyalazi liyaziwa eMozambique liyaziwa kaZulu liyaziwa eFrance liyaziwa koCongo liyaziwa e-Afrika yonke ngaphesheya kwezilwandle mina ngubhojabhoja cha angisho ukuthi angeke ngikhulume kuze kweqe kodwa namhlanje cha besicela ukuthi nina abalandeli babo bonke abalandeli bethu sonke umhlabuhlangene cha semanzini amnyama kodwa ke futhi asikhali ngoba ikhehla beselikhulile sithi siyajabula nguna mayeye mkhulu makhaya hlangaleka mkhulu bangazini phakathwayo sithi bayede bayede kuwena.